Uthini Psalms 23 verse 5. Ulungisa itafula. Befanele ngabe ume ngenyawo uthi uJehova ulungisa itafula phambi kwezitha zakho. uJehova ulungisa itafula. I'm going through, I'm going out because uJehova ulungisa itafula. Izitha zami zobe zingibuka. Hey, uyabona ubedileke ubeqoqa izitha zakhe. Ubeqoqa abantu abathwaye abadala. Ubeqoqa abantu abathwaye bayengane nto. Ubeqoqa abantu abathwaye siyamazi siyaphupha manje. Oh, he renew the strength. He give you the strength to fall. Bashaya izitha zakhe zibuka. Hey, ubani alungisa itafula uwe? Ubani alungisa itafula uwe? Ubani alungisa itafula uwe na? Kusho ukuthi send the agents. Ulethi ingelosi zolungisa. Zidecorate ana masatha mahoshaba baba. Zidecorate. Kuzohlala wena. Kanti unokusomtshela izolo. Kanti ungenathemba izolo. Kanti ungenamandla izolo. He prepared the table. Angilazi ukuba uzohlabela esikhathini letafula. Angilazi. But I see a table before you. And God is busy preparing the table. I see the table. I see the table. God is busy preparing the table. Izinto abantu usudelile ngazo. uJehova